uma ngabe ubuya ku fasting wathandaza musukuza nento engekho esingayazi ezwini nawuza nesambulo masifakazelwe izwi hayi ithi ngikhulume ngiqede nje vele ngoba sengiyahamba vele anginankinga nokuthi siyodla utshani ngingabolela strong net langabe lokho kuvela lesambulo sisekelwa kuphi ezwini uma singekho ezwini sengiyekelela lokho not that ukuthi ngilwa notshani tshani ngabushaya ebuseni ngibuwole bonke ngidlule ngole nezibi nethi ngisaba ukwenza into qedela engekho uthi uPaul isekelo phela sesabekwa akekho ozobeka esinye akubelona loyo owakhayo la aqaphele ukuthi wakha kanjani kulesi sibekiwe isekelo